Qhawulami khona into oyithintile engithinte kakhulu le ukuthi waphelelwa umsebenzi, you know. Yeah. I mean, i-country siphila kuyo, unemployment and all that, you know. How do you bounce from that? I mean, you know, uthola salary every day and then ingane esikoleni, ama-bonds and whatnot, imoto, and then all of a sudden you lose umsebenzi. And, you know, I'm keen to hear that because ngisho when izinto zihamba kahle bambalwa abantu abakwazi ukucabanga ukuthi yazi kusangenzeka kube nestorm, so angilungise i-roof, ubona sekulikha nje, and then sekuyi last hour, you know, all of a sudden bukhokhela ingane monthly, you know, awukhokhanga once off, and all of a sudden, you know, usulapho. So I just thought I would like to hear from you. I know somebody will be encouraged because khona umuntu ozolinyazwa ukuluza umsebenzi, but istory sakho nokuthi kwenzeke kanjani, I'm sure kuzosi-encourage. Ngiyabonga. Ngiyabonga ngethuba. Kunje isitori sami side kakhulu ngoba siqala kudala kakhulu. Yeah. Kusolo ngaba i-survivor nje from kusukela kudala. Ngoba even ukukhula kwami ngashonela abazali ngina 17. Sure. Mangishonela abazali ngina 17. Angiyigcini into ngaphakathi mina. Mangifuna usizo nge-reach out. Yeah. Umndeni wafika uzosisiza ekhaya ngoba kwakumndeni ongathathi endaweni e-right. I had to force myself to that family ukuba ilunga lalo mndeni. That was my first step. Ngabacela nje ukuthi at least mangaqeda grade 12 and then kube senginikhulule. First step ukuyiforce emndenini well structured. Secondly, I had to look at the education side. Ngaya kothisha, ngafika abatshela uthisha ukuthi kunesimo esikanje. Ngicela noma yiluphi usizo abanga-afford lo. Ngenhlanhla ke ngathola umunye umsisi. She said if ngaphatha kahle kuma subjects athile uzokwazi ukuthi angizamele indawo eDUT. Then from DUT I met abantu abanjengosondisi, sasisebenzisana as a group. They knew my situation. I-structure sami nje somndeni sasingekho stable, yiloko engakusho. Ngayithola leyo support and then sahamba saqeda ke esikoleni. Kwaphinda buya futhi ama challenges. Uma ebuya ama challenges sekuhamba ukuthi ke manje sengiqedile ke manje esikoleni. Sekumele ngithole umsebenzi. Remember, anginaso structure siqondile ke manje. Akaze kufike la ekuthenini khona ngithi mina hey sekungiphelele konke, no. I always look for an opportunity to fit in. How do I fit in? Yabo. Ngazama ngibamba lapha ngiyeka. Until ngayithola into yokubalance ukuthi okay nali itoho lavela. Yabo. And then ngaphusha. Uma ngiphusha mina sengike ngadismisswa twice. Dismissed okokuqala, I think it was 2016 or 2017. Uma ngidismissed okokuqala, angipheniki. Why? Uma ngiphenika, ukuphenika kwami nokungapheniki kwami kusuke ngeke uzongisize ngalutho ngaleso sikhathi. Into ekufele ngiyibambe ifocus. And then ubuka ama available resources. Imapha ama resources available ngaleso sikhathi. Yito kufele ngiyidlalayo ngwahlanganisa. Mase ngibuka i-time frame ukuthi okay le situation angaze ngibuka ukuthi impossible uma ngizoyimanage kanjani le situation ukuze ngifike ngale ngiyinika i-time frame ukuthi within 3 months kuyobe so kumele ngibe nama resources enough ukuthi azongisustain lo 3 months. Kwakuyidismissal yokuqala leyo. Ngawathatha ama resources ngaba disciplined. Ngamanage kahle I talk to ama landlords, ngakhuluma nobani ukuthi hayi ngike situation ekanje kuzothatha isikhathi esingaka ukuthi edlule. Remember when you ucabanga zonke lezi zinto ukhombiswa nokuthi you believe ukuthi these things sime esidlulayo. Yeah, that's powerful. Nangampela ngimanage lo 3 months ngiye CCMA, I won the case, ngabuya bangiback pay yaqhubeka futhi impela. Ngaphila ziyabuya futhi 2024 April suspension. Uma ngisuspendwa sekumele ngiqalaze futhi ukuthi kwenzakala. And then mangiqalaza ngibuka wonke ama available resources ukuthi imaphi ama resources enginawo. Mase ngiyinika i-time frame. In the process futhi I had to delay the process ukuthi njoba sengisuspendiwe vele kuzohamba kuhambe ngidismiss. Ngiyaqala ngiyabala okay makukhona indlela ukuthi ngidelay process ngihamba ama psychologist ngiyayidelay process ku employer
up until kufika isikhathi ngoJuly la kuthiwa khona hayi indoda liyakuchitha icala uphumela ngaphandle. Ngicabanga ukuthi lapho ngase ngiyireachile icapacity yokuthi I cannot go back there to that environment etoxic engizohlezi ngixoshwa njalo. Ngase ngithi mina rather ake ngibe ngifana ngibheke enye opportunity kwenye indawo I'm not going to go back there. Ayingabana ngayo qoqa zonke izimali zami futhi again. Mangiqoqa izimali zami ngisondeze sengiyaqala ngiyabala ke manje ukuthi okay I'm giving myself 6 months. Kulo 6 months kumele ngibe sengiphumele kule situation. Akukho lokhu kungifikela ukuthi hey kowenzakalani mangabe izinto ziphume esandleni. No mangiwaqoqa ngiyaqala ukuthi okay sekuzofanele zonke izinto zami njengamanje ngaphambi kwami ezi-responsibility ngiyikhave ngibe no 6 months we-budget. Kulo 6 months again kumele ngibe senginayo i-exit plan ukuthi ngiphuma kanjani kule nkinga. Kodwa ekuphumeni kwami kule nkinga I'm not going back there. Ilapho ke ngaqala khona ke manje sengithi hayi sekumele ngithungatheke manje it's either ngithola omunye umsebenzi noma ngithungathe enye into engangiphelisa. Ngase ngiyaqala ke ngihamba le dialogue le ngayihamba ngi-unemployed le dialogue ngafike la ngathola i-idea I took that ngarana naleyo idea ngangaba indaba yomsebenzi ngangaba angicabanganga kakhulu bafowethu. Ngase ngicabanga ukurana nale idea ukuyibuilda. Wow. Le idea ukuthi okay le idea le ngicabanga ukuthi yiyo ezongikhipha kulesi simo lesi engikusona. Uhambe awu ngisaphusha nale idea yami icathi application license ngayenza ngo-October if I'm not mistaken ama processes aqala ngoDecember. Kuthi ngoNovember kuqhamuke nje omunye umfowethu. Me awuzame la. Uyabo unginike iposition yase. Uma ngithi awu ngicathi wanginika ngo-October ngoNovember. Remember I'm starting to feel ukuthi hey yazi ngathi I'm running out of time. Phela ngiyinika u6 months remember. UDecember manje. uNovember kuzoba uDecember I'm running out of time. Ngaleso sikhathi ngisathi mina yazi ngathi I'm running out of time. Mhlambe ebank manje mhlambe ngase ngisele no 15k kanje ngiyabona ukuthi ngathi kuyabhedla manje. Hey uNkulunkulu bafowethu nanokubelieve nje ukuthi uzophuma kulo ngavana ayiveze opportunity. Ukuthi mangabe kuvele opportunity wangisendela umuntu entangisendela yona ngafaka mangifaka hawu ngiyezwa ngoDecember kuthiwa wendoda ushiye ukufaka into ethile lapho uma ungayifaka ngalonto ungeze ku-interview ngosuku oluthile ngaqala ngakwazi ngayiphuthumisa lonto and then everything nje zaba nezafola into place. Wow. Yimi lo ngibuyela back to employer mina no yazi asenzeni kanje vela ngisabuyi lapho nginika noma imali ka 3 months noma 4 months sihlukana. Nangempela bavuma uDecember wami nje wathi zaqala lapho ke nje izinto bafuthu zalunga qala ke la ngiqale khona Wow. February. Yo. So ngiyabonga. So overall into engizama ukuyisho ukuthi I think yonke into ihamba with indlela ocabanga ngayo. Zonke izinto bafuthu uyicontrola la. Yeah. Yonke into once wakwazi ukumanage ukucontrol ama thoughts akho and ama thoughts akho wa convert uwenze izwi ngoba izwi linamandla vele siyakwazi lokho. I don't think ukuthi ikhona into engakuvimba. Yeah, ngiyabonga.